Sanibona, ngaphambi singene kwividiyo namuhla, ngithi angithathe lethuba ngibonge i-support nothando nesikhombise lona lingaphezu kokucabanga kwethu. Siyacela niqhubeke nisiphote njalo ngokubuka amavidiyo ethu, ungakhohlwa ukukhomenta, ushare, ulike. Siyafisa ukuzwa umbono wakho. Sicela ke singene kwividiyo namuhla. Phile South Africa kulezi nsuku akusekho lula ngoba izigebengu ezikhona namhlanje ziyakwazi ukuzenza amaphoyisa. Zigqoke njengamaphoyisa, zihambe ngezimoto zamaphoyisa ezimakiwe, ziphatha amakhadi akhombisa ukuthi lo muntu uyiphoyisa kanti ngeshwa udibane nesigebengu. Ngikhuluma kanjena ngoba eKZN izolo kubanjwa abantu abawu4 abatholakala namakhadi efake lawa okukhombisa ukuthi they are impersonating amaphoyisa somewhere. And sinayo lenkinga ye-Blue Light Gang lapho khona abantu abazenza amaphoyisa benza ubugebengu. Ithi ngikukhumbuze kwake kwenzeka isigameko ngelinye ilanga lapho khona ama-security e-G4S avinjwa amaphoyisa kanti izigebengu abathathele ibhamu. Ngicela ubone la. Imoto oqeda kuyibona manje kunemoto eyi-escortayo
njengoba lo kade ehleli ngapha kwepassenger ethi awubheke le moto iyahamba ngoba kufuna le moto bayilandele. Mhlawumbe imoto ephethe ugwayi, mhlawumbe imoto ephethe imali, kodwa akufanelanga bahambe nayo, kufuna bayilandele. Kodwa baphazanyiswa abantu futhi nabathobela umthetho uma beyitsheje ngamaphoyisa. Sizophephela kuphi uma kwenzeka into ezinjena? Uma kuvela amaphoyisa fanele thina njengabantu base-South Africa sikhululeke, sazi ukuthi ayisiphephile. Ngikulindele mina ukuthi kungama imoto yamaphoyisa kube ngathi nginika usizo qeda ngikhonjwe ngesibhamu ngikhuthuzwe ngithathele noma amafoni uthathele izinto. Asikulindele ukuthi leyo nto ithi into engenzeka. Yebo khona kuyenzeka ngoba le igebengu ezinye zazo suke ziyiwa amaphoyisa, ezinye zazo zisuke zingeyiwa amaphoyisa kodwa zine-uniform ephelele yamaphoyisa. Kuwese-ke manje mase bephatha namakhadi lawa amaphoyisa. It would fool anyone. But this fake police car is implicated in at least 35 crimes around Johannesburg. Kulobugebengu le moto yayi-involve kubo ukuvela kwayo. Abantu babeyitshethe imoto yamaphoyisa. Futhi ishoda ngani? Ey'ntweni lezo kubonakala ngazo ukuthi imoto yamaphoyisa ngoba imakiwe inalama area esinokuwabona kule moto zalaba be-flying squad nayo ke lento. Uma ivela nje le moto uyabona na ukuthi amaphoyisa kanti zigebengu. Na isimo esiphila nje phansi kwaso la eSouth Africa. Okusafuna ukuthi amaphoyisa azame ukusinqanda, angazi kanjani. Kodwa nje nathi njengabantu baseSouth Africa kufuneka siqaphele ngoba labantu abanamusa, abananembeza. Ngiyakhumbula kwi-commission kaMadlanga advocate bana nje lo, advocate Sidlo oyisenior counsel wabuza kulo baba lo bekayi-director ye-EMPD uRivers Peace ukuthi siphi advice njengabantu base-South Africa. Nakho ngivinjwa imoto yamaphoyisa noma efaka i-blue light kusebusuku endaweni engaphephile, ngenze njani senze njani. Naye wayezama ukuxwayisa ukuthi eyi ngoba into efuneka uyenze nje ufuneka ubeke umoya phansi ngoba noma zigebengu noma ngamaphoyisa ngeke uze wazi. Futhi uma kuzigebengu uma bengakuthola abakufunayo, uma bebona ukuthi awumi bangakudubula ufe. Kunalokho kufuneka uthobele umthetho kodwa washo ukuthi abantu bangenza kanjani. Ngicela uzwe la. Thank you, commissioners. Before you leave that topic, I guess for my own safety considerations, I have to ask you these questions. What do you, Commissioner Spies, do in the night when an unmarked vehicle with blue lights or switches on its blue light when you are driving in a bid to communicate to you? What do you do as an experienced police officer? And I might as well ask my next question, what do you advise I do when I'm confronted with that situation tomorrow? Commissioners, I cannot give you legal advice. No, it's not legal advice, Commissioner. It's staying alive advice. Commissioners, the first thing, because I'm such an old police officer, if I do see blue lights behind me, I obviously shift, even if it's a criminal, I shift out of the way that he can come past me. That's the first thing that I will do. Sorry, may I qualify that it's flagging you down to stop? But if he starts to flag me down, I will slow down to a slower speed, and I will then indicate through my window, open the window and say, indicate, follow me. And I will then drive to one of two public places, depending upon where I am at that moment in the country. If I know the area and I know where police stations are, I will drive to a police station. Slowly follow him without making sudden any direction changes or accelerating speed, because that will make the situation much worse. So I will request the policeman or whoever's behind me then to follow me to a police station. If I don't know the area, I will then drive to a well-lit, something like a fuel station where there's lights, cameras, people around me which can record everything that will happen. But I will still request him to follow me. I will not stop at the moment. Even I, as a trained officer, I'm fortunate maybe as well that I'm armed and I do carry firearms with me, so I can, if there is something, I will try and defend myself. But the first, and that's what I will also advise, is that
show the officer that you are obeying, but that you want to be going to a safe area. But it's a very difficult situation. Nabe bekhuluma specifically ngemoto unmarked engenalo uphawu lokuthi nje imoto yamaphoyisa noma blue light kodwa ekuvimbayo. Njengoba naye zama ukuchaza kodwa uyasho ukuthi it's a difficult situation ngoba labantu basuke befuna ukusebenza wena, basuke befuna mhlawumbe ukuthathela yona le moto okanye bafuna usuke kukhona inhloso yabo. Manje mawufuna ukuya endaweni ephephile ungagcina usuzithola sowulimele. Yikho nje ukuthi mawudila nezigebengu into ebalekile phephisa impilo yakho. Ungamane ucomply usarende bamane bayithatha imoto bakushiya uphila wena ngoba vele siphile esimene sinjalo ngeke ukubalekele lokho. Asiqhubeke futhi kwake kwabikwa kanje. Is the notorious N3 highway being patrolled? It's alleged a so-called blue light gang is operating along the stretch of the highway near Heidelberg. They dress in police uniforms and stop vehicles and either kidnap or rob the occupants. This is the very same highway where Transport Minister Sindisiwe Chikunga was held up at gunpoint last year. According to Gauteng Police, patrols are being conducted. The most recent victims who were hijacked and robbed last week have opened cases with the police. Nzima ngempela ukuthola imibiko enje ngoba selokhu siqalile sikhuluma ngabantu abagqoke uniform yamaphoyisa. Nalaba ya ebebevimbela wama security chief OS mangabe ubonile bebegqoke uniform yamaphoyisa. Nemoto le ephumile beyimakiwe ikhishwe egarage. Beyimoto yamaphoyisa marked yonke into ikhombisa ukuthi yamaphoyisa. So lezi gebengu njengoba uzwa kuthiwa uma zingakidnaphanga ziyakuroba. Ingakho ngithi yazi kufanele nje makuthiwa labantu badibana nawe uvele uvumelane nomthetho wabo ukhalele nje ukuthi abakushiya uphila. Mase bekidnaphile sekungokunye kodwa uma bekushiya wena uphila lokho kukhulu bangamane bayithatha ifone. Yebo khona uzolahlekelwa into zakho kodwa ingcono ifone inempilo yakho ngoba uzophinda usebenze uphinde uthenge enye. Kodwa kunokuthi ulahlekelwe impilo yakho. Isiphile esimene esinjalo lapho khona abantu esithembele kubo ukuthi ibona efuneka siphephe ngoba sibona bona ibona laba abayingxenye yobugebengu. Empilweni yethu njengoba siphila singabantu uma ngathi uhlwelwe noma ngathi usendaweni engekho yinhle kodwa ukuvela kwetekisi ime ifuna ukukupha usizo kuyalibuyisa ithemba ngoba itekisi imoto layisha umphakathi akufiki nje emqondweni ukuthi lana ngingabanja inkunzi kodwa kuyadumaza ukuthi umuntu angathi ungena etekisini akhonjwe ngesibhamu athathelwe into zakhe. I-ambulance ke noma engabasiza abantu kodwa kuyadumaza ukuzwa ukuthi i-ambulance ibisha ama-light iphuthuma kusengathi khona umuntu emamsayo kanti layisha insango okanye layisha ama-drugs. Kuyadumaza ukuzwa lezo zinto lezo. Bese kuba ke amaphoyisa. Le moto zontathu ikhumbi i-ambulance imoto yamaphoyisa imoto sungalindele ukuthi kungathiwa kunobugebengu obenzeka ngalezo moto. Into sungayilindele nje ukuthi ngathiwa iyenzeka. 4 men have been taken into custody after being found possessions of illegitimate SAPS appointment cards. The card is given to SAPS members when they are appointed into the service. It's used as an identification for officers, especially when not in uniform. Where's the other two? Lulu. What suspects in your belt? Have they been searched? Yes. I don't worry about all that. No suspicion. I'll tell you now. Alright guys, fall in here please. Line, fall in. Line. Yeah, of course. Three line. Captain, come in the front please. I sponsor this.
Come, guys. Yeah, let's get each other, please. Zonke insizwa lezi ade iboshwa zu4. Uyabona kuphuma amaphoyisa angakanani kuyobopha nje abantu abawu4 ngoba bayingozi. Baphethe ama-appointment card wamaphoyisa. La madoda lawa ya awu4. Ingakho ubona kuphuma inqwaba amaphoyisa angaka ngoba zigebengu eziyingozi. Ya, kuyasetshenzwa kodwa ngapha eKZN. Yazi selokhu siqalile sireporta kuDisemba yebo namanye ama-province ayasebenza kodwa hayi makuze sigabeni sobugebengu obenziwa ngamaphoyisa hayi amaphoyisa asebenza apha eKZN. uGeneral Mkhwanazi usitshelile ukuthi la bekuyorojwa khona bekukhona ngisho amaphoyisa lawo maphoyisa aboshiwe namanje kuboshwa abantu abazenza amaphoyisa okusho ukuthi kufuna makuliwa nobugebengu eqalwe ngaphakathi. Ithi intelligence iphumia ngaphandle kodwa ibibaphenya abantu la ngaphandle. Phela intelligence inhle ngento eyodwa ikuphenya nje ungazi. Iqala iphenye la ngaphakathi ukuze igama nesithunzi se-SAPS sovikeleka. Ngoba lokhu kubeka i-SAPS endaweni engekho yinhle negama nje le-SAPS endaweni engekho yinhle. Uma nje i-SAPS kuzothiwa ibandakanyeka eigamekweni lapho khona kurojwa khona abantu. Lokho nje kukodwa akukho kuhle. Ushaya reputation SAPS. Yebo nabo bazigebengu. Basebenzisana nezigebengu futhi. Ngoba awekho ama-drugs angafika la eSouth Africa bona bengekho involved. Siyakwazi lokho. Nawe nje umuntu othengisayo wangakini ukufika amaphoyisa azokoleka uyambona na futhi ngeke uzumreporte ngoba uvikelekile uvikelwe yiwo amaphoyisa. So nawo amaphoyisa ayabandakanyeka ezenzweni zobugebengu. Hayi wonke kodwa. Basiyazi ukuthi bakhona abantwana babantu abazinikele. Abaziyo ukuthi the oath of office abayithatha isho ukuthini. Abaziyo ukuthi le badge abayifakile isho ukuthini. Bakhona abantu abanjalo. Abadela impilo zabo abasebenza ngokuzikhandla. Kodwa konke ukusebenza kwabo kuba sengathi kuyize ngenxa yabantu abathize nje ekufuneka iservice ibe namasu ukuthi ilwa kanjani nabo ngoba bangcolisa igama le-SAPS. Mina nawe sidibane kwivideo elandelayo ngiyabonga.